Banana guys, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Thank you so much for tuning in. Ngiyabonga kakhulu you guys for tuning in kule channel. Ngiyabonga kakhulu. So mangabe umusha ke uyaqala ukufika kule ndawo, please ngicela ukuthi usubscribe. Pressa usubscribe bese press like bese press share bese press na leya bell ke esicela ka subscribe notification bell ukwenza ukuthi wonke ama videos siwalahlela ke you will be notified. Thank you so much you guys. So kule video ngizothanda ngikhulumeke ngomama uZanele wakambokazi. Guys yazi ukuthi umama uZanele Mbokazi ngomunye wabo mama engimkhonze kakhulu guys obuyabe ngumsakazi laphana okhosini FM into kanjalo bengiye ngabona udaba oluthi ukwathi ukugula kancane you guys ngase ngiba interested ngoba ngifuna ukwazi ukuthi ubephethwe yini you guys uthi ungenise esibhedlela umama uZanele Mbokazi engaphilile you guys. So ke uZanele Mbokazi wenza uhlelo eShilo emsakazweni ukhozi FM naseveza ukuthi uhlaselo ukugula okuthinta ke isibhobo nokushelwa izwi into kanjalo you guys. So ke ucela imikhuleko umama uZanele Mbokazi ezinkundleni zokuxhumana esesibhedlela njengoba ngesonto avisa ukuthi esekuphela izinsuku elwa nokugula okukhona kukho isibhobo aphinde ashelwe futhi yizwi. So uZanele ke wenza uhlelo ukuthi eShilo emsakazweni okhozi FM waveza ekhasini lakhe lapha ka Facebook ukuthi ugula kanzima ugule kanzima ngesonto ekseni you guys. And then uthema ebhala lapha uthi hayibo ngaze ngagula ekseni iqiniso uthi anginawo umkhuhlane kusuka ngesonto eledlule ngilwa nesibhobo izwi elishayo libuye futhi livuleke. So uthi namhlanje ngize emsebenzini ngoba ngingcono isibhobo bese sithulile futhi nezwi selibuyile weye kwaqala phansi nguye lapha nebhala ka Facebook because uthi #thandazani bazalwane bese base #eshilo uJehova wethu indoda yempi akahluleki kubhala ke nalaphana umama uZanele. Unonjabulo Mdluli ke wenkampani iMira PR uthe uZanele uqala ukugula kusuka ngoApril 21 wafika emsebenzini ekseni wangakwazi ukusebenza ngenxa yokugula. Uhlelo lwabanje umama Mkhize Ndlovu wayephethwe isibhobo esibi kodwa ekuhambeni kwezinsuku wazizwe esengcono. Ngesonto ubuyelile emsebenzini ezizwe esephilile kodwa uthefika ukugula kwaqala phansi iphimbo lakhe la hoshozela kakhulu nomoya ewudonsa kanzima kwaba sengathi unephika kodwa kukhona konke sibonge imikhuleko evela kubefundisi abehlukile nabazalwane nemiyalezo ezinkundleni zokuxhumana kwasekusho ke uNonjabulo uthe ithemba abanalo uNkulunkulu bayazi uzolulama. Ithemba banalo kuNkulunkulu bayazi ukuthi uzolulama umama uZanele. Uthe uZanele kwamanje usathola usizo esibhedlela abangeke basidalule ke na ekhasini lakhe abalandeli bazwelane naye kakhulu bathembisa ukumkhulekela kulesi simo ke abhekene naso. Ke sizofunda ke lapha imiyalezo you guys ebisiya kumama uZanele Mbokazi from abalandeli sengathi ngalulama you guys shame man angazi untokozo lapha uthena obagade sisi labantu abantu labo abalungile naku BK nabanye kwaqala kanje we Jesu nakho. So ke omunye wasethi ngempela asifuni ngawe ungamane usiyeke leso sikhundla kunokuthi silahlekelwe wena. Ouch, angazi you guys bachaza ukuthini. Don't shoot the messenger. Ngifunda ke imiyalezo ebisiya kumama uZanele Mbokazi from abalandeli right. And then omunye asethi sikhulekela ukuthi uJehova ukusindise uZanele Mbokazi ngizwile ohlelweni lwakho ukuthi iphimbo lakho aliphilile. Omunye wasethi kodwa mama ngiyazibuza ukuthi wabuyelelane lapho ululame bo. That was omunye wabalandeli ebakamama uZanele Mbokazi. Omunye wasethina Jehova phambana nabaphambana nathi ulwe nabalwa nathi into kanjalo igase ngathi ngalulama you guys kuthiwa ke ungenise esibhedlela lapha umama uZanele Mbokazi engaphilile kahle. Angazi ngathi kukhona abazi singakwazi you guys. I do not know angizungena kakhulu kukho kodwa benginalo ludaba nje lokuthi uzakala sengathi umama uZanele Mbokazi akaphilile kahle you guys. Asithini get well soon asethemba ukuthi uyolulama you guys. uJehova ukhona uJehova yaphila uJehova namandla. All the best to her you guys. And yeah, ngiyabonga kakhulu ukuthi uyibuke le video. Kungakhohlwa ukulike nokusubscribe nokushare. Siphinde sibonane futhi kwenye video elandelayo. Bye.